Ngiyakhala manje, isimo asikho sihle endlini emva kokushonelwa ubaba. Ngisele no-anti. U-anti ke sho ukuthi usisi kababa wami, ubaba lo dlule. Sikhule sonke endlini eyodwa, it's a family house, but le ndlu le ibiyilidwa ubaba. Nami ngizalelwe kule ndlu, ngizala u-anti ukhona la ney'ngane zakhe. Iy'ngane zika-anti ziyalingana nje. Bekuyikhaya elifudumele. Angena amanzi endlini-ke because u-anti nje akasanginakile after ukushona kwababa, yabona, akasangigonanga ngale ndlela ubaba kade ngigone ngayo. La ekhaya sikhule sinebhizinisi lamatekisi, belilido ubaba-ke lelo bhizinisi lamatekisi, kodwa no-anti naye bekabambisene naye ubaba kulidwa nje engathi i-family business. Angazi kahle because I was still young, angazi ukuthi amatekisi bese egameni likabani. Ake by the time ngenza umatikuletsheni, u-anti akasangikhokhela esikoleni. Ungitshela ukuthi mntanami anginayo imali yokukukhokhela. Ukuze ngikutshela iqiniso, le khaya besiyiphilisa ngokuthi ubaba wakho bekayinkabi, ubaba wakho bekabulala abantu, ingakho naye bembulele. So anginayo imali yokuthi ngikukhokhela esikoleni. Income yethu eningi biqhamuka ekutheni ubaba wakho uyisigebengu, uyinkabi. Cabanga-ke esikoleni ngifunde ebelungwini ababizayo. Sengi-stressed manje, sengihlala ngedwa, we understand, because ngincengile. U-anti akayanga ngisho nasesikoleni ukuyoncenga, wathi yena ayikho into azoyenza. Ngincengile ku-principal ngamtshela ukuthi ngicela uqeda u-matric cause u-anti uthi angiye esikoleni saselokishini. Isiphi isikole saselokishini esongithatha sekukulo phakathi kanje nonyaka ngibe ngenza u-matric. Ngicela ukunitshela ukuthi isimo sishube ngempela ngoba nalendlini we understand igrosa ayisekho. Sekuhlezi nje u-anti bengifika ngibuye esikoleni ngifica kushiwe lesinkwa, yabo lesinkwa lesesiqinile lesi esithengwa singasilayiswanga. Ngihlezi ngifica khona lo sosinkwa akukho ngisho nento okugcoba. Ileso sinkwa bafethu ngangifika ngisiqobe kahle, ngibala amaphisi ey'ngane zika-anti ey'mbili, ngibale no-anti, ngibale nawo amaphisi, mase ngiyasihlukanisa kahle ngisibeke. Lapho mengibuye esikoleni u-anti ney'ngane zakhe abekho, baze babuye late. Mangabe ngithi ngiyabheka ku-social media, hayi bo, nazi iy'ngane zidla out, ziphostile on social media, impilo yazo imnandi. Mina impilo yami ihlaselwe usizi lesinkwa esiqinile esingenangisho nento okugcotshiswa. Hake bafethu, ngayifonela ingane ya-anti ukuqala eyodwa, ngathi hawu seningishiyelani phela, kade kumngane wami before ubaba shona. Seningishiyelani manje nahamba mina ngingekho, how can you enjoy mina ngingekho? Yathi ingane ayisiyaxolisa mfethu, nathi sikhishwe ubaba wethu because ebona isimo sokuthi le khaya isimo asisekho kahle. Futhi njengoba sishonelwe umali, shuthi ngizothini, umalume lengane, njengoba sishonelwe umalume esho ubaba wami, ubezosiduduza ubaba wethu, ingakho esikhiphile. Uthe nje usazosikhipha kwey'nsukwana size kudlule kule stress. Mengabe ibuya iy'ngane la endlini bafethu, akudliwa, ngisho no-anti naye akadli. Isinkwa lesi esiwuqhotho size siqine silinde ikusasa. You understand? Ngingabe ngisayi-understanda le behavior ukuthi because u-anti nomuntu wakhe kudala bahlukana, how come and ubaba wey'ngane akaze abe involved empilweni yey'ngane? Mina seloko ngazalwa ngikaze ngimbone ngaleli lami ilihlo. Useqhamukaphi manje? Why le y'ngane mangabe yiphosta zingaphosti ukuthi zimphoste ubaba wazo, or zingakhulumi ukuthi sidla impilo nobaba, zingasho lutho nobaba? Kunaloko kuvela u-anti ey'thombeni, u-anti ejabulile ney'ngane zakhe. Hayibo, ngabe ngiyabhanxwa yini lana? Mina ngithengela lo qhotho lesinkwa, bona bahamba bayodla out. Kodwa-ke at that time ngiyibonele nje ukuthi angisanamuntu because u-anti doesn't pay attention. Mina akanginikezi leya nduduzo engiyidingayo njengomuntu oshonelwe ubaba. Ngithi yazi ukuthini, let me focus encwadini yami esikole because u-anti iy'ngane zakhe uyayikhokhela esikoleni, ey'koleni ey'bizayo. Umina kuphela osele enkingeni. Let me focus encwadini, ngizothola u-NSFAS, vele ngiyintandane manje basically. Isililo engangisikhihla bafethu after sengiphasile umatikuletsheni, sengiya-aplya manje, sengisitholile isikole, sengi-aplayela u-NSFAS. U-anti angitshela ukuthi sekufuneka phela ama-documents kababa ukuthi ubaba ushonile, udlulile emhlabeni. Ubaba angitshela ukuthi i-death certificate yababa ayikho, asinayo. Ubaba is not declared death eSouth Africa because ubaba
washona enzi wishi akashonanga yedwa, washona ewisa eminye imizimba phansi. So ukwisa kwemzimba bekuzokwenza ukuthi ifamily idlelwe izindlu, idlelwe yonke into, nathi sibe implicated, kube ngathi nathi siyazi. Even mina njengengane yakhe bekuyoboshwa mina kuqala, kuthiwa mina engaziqiniso ngiyiswe ejuvenile, athi u-auntie nawe protector mina, so ubaba kanayo i-death certificate. Ngizo-apply kanjani for NSFAS? Kucacisa manje angisakwazi uku-apply u-NSFAS. Angisakwazi uku-apply u-NSFAS. U-auntie ungitshela nje hayi ubaba uyakho uyaphila, u-active Home Affairs. Le imfihlo esiyoshona naye egodini esiyofa nayo njengomndeni. If you wanna get arrested, go for it. Okokuqala uwena indlalifa yalo baba, kuzothiwa nje uwe inkinga. Wonke lamacala ubaba nawo, nekoloto ubaba nazo, zonke ziyofolela egameni lakho because uwena indlalifa yakhe. Enye inyakanyaka ke yabona leyo nto leyo kuthi kusenjalo senginesoka ke manje sengikhalela kulona ngixoxa inkinga zami. Lesoka lingitshela ukuthi hayi mina ngibone ngathi u-auntie wakho lo akakufuni noma kubone uyakuzonda. Lesoka leli selidala ke kunami, seliqedile seliyasebenza. Mina by that time ngina 19. Athi mina ngibona ngathi uyakuzonda lo-auntie wakho. Into engakusuggestela yona mina ngasuggest ukuthi funa isikole, ufuna ibhazari because uphase kahle kakhulu. Ufuna ibhazari, uthola isikole sa-online because u-auntie wakho angakusabotage. Uthola isikole sa-online, ufihle ukuthi uyafunda online, uyahamba uyofunda e-library, uhamba ngeenyawo, or uzenza into emude engathi into ehlezi ikhala ekamereni lakho, uyayivalela ekamereni engathi uyakhala, kanti wena wazi kahle ukuthi uyafunda nje, uyinto emudi. Eyashonelwa ubaba engayishiyanga nalutho, impilo yakhe ihlangahlangene. Bafethu usho ukuthi ngonyaka wesi-4 ngise-varsity ngifihlile. You understand, ngifihlile because u-auntie vele akanginaka anendaba nami. Ngumuntu othi mangabe ngiye library ngiphume ngathi mina ngumuntu oyofuna amatoho. Yayibona le nto leyo, understand, ngiphume ngumuntu oyofuna amatoho ngiyavolontiya kuphi nini, ngithembiswa i-contract, ngizoqashwa. Akusahambanga kahle sengivolontiya. Yabona nje impilo yami iwishi. Ingane zakhe ziyaqhubeka, okay, ingane zakhe ayiqhubekanga ne-university kodwa nje zibhizi empilweni, ziyaphuma ziyangena, zinhle, zichachambile, happy. Shukuthi lesoka ke manje selithembisa ukungilobola because sengikhulelelwe lona. Isoka ke libeke kusuku lokuthi lizolobola ekhaya, lizokhokha amalobolo. Shuthi amalotshana azokhokha bani? Azokhokha ku-auntie. And that was going to be difficult because bekuzomele ngiwalwele lamalobolo ngithole, because u-auntie bengazothatha lo mali adlale ngayo, anganginiki ngisho nesenti. Mangabe sekumele ukuthi mina ngihambe ngiyoshaya ingqiba abasondo esokeni noma siyokwenza eminye imicimbi, siyombathisa esokeni, kube yihlazo nje into yokuthi ayikho imali yokuthi ngibathise kwasoka. Ake u-auntie mangabe selizwile udaba lokuthi shukuthi mina sengikhulelwe, nginey'nyangana ngikhulelwe, isoka liyeza lizolobola. Cela ukunitshela ke imhlola eyenziwe u-auntie. U-auntie wangifakela iphilisi lokwenza i-abortion esiswini sami. Waqeda lapho wathenga enye ifoni nenye sim card, wasendela isoka imessage lokuthi lo muntu wakho phela is trying to abort ingane ukuze mangabe usuzolobola niqale manje, niqala impilo kabusha. Niqala impilo kabusha, seni together. Ingasekho lengane awayechithile kuyona, engasiyona ingane yakho. U-auntie waqeda ukwenza leyo mgilingane yakho, ukusenda le message ucingo, wayesendele kwenye indawo ucingo walilahla lapho, ucingo lishibhile vele walilahla lapho, nesim card wayihlafuna wayilahla lapho, ayifaka etoilet. Wabuya u-auntie endlini. Mina u-auntie wahamba wayisenda ebusuku lo message, wabuya endlini. Mina ephakathi namabili ebusuku usengizwe isisu siyanyukuluzela. By the time isoka lilela la kayibona imessage, ngihayizeke manje, ngihayize u-auntie angiphuthumise esibhedlela ke. Ngiphuthunyiswa esibhedlela. Mengifika esibhedlela odokotela bangitshela ukuthi ngiyamiscarry, ngathi ngiyamiscarry, bengifuna ukumiscarry. Isisu singaphumi ke kodwa ngilaliswe esibhedlela for that day. Isisu singaphumi kodwa besifuna ukuphuma.
Cela ukukutshela ukuthi isoka ekseni mangabe sekutholele le message isoka livelane liblocke inamba yami, lingiblocke kanjalo. Awu bafethu, ngicela ukunitshela ukuthi nakuke sengikhulelwe ke manje. Sengikhulelwe, isoka selingiblockile, akasekho umuntu engizoxoxa naye. Sengidepressed ke manje, ngidepressed, angazi ukuthi isoka kwenzakaleni, why livelane langiblocker, kwenzakalani, yini into eyenzakalayo. Ngihambe bafethu ngilibangise esokeni, ngiyofuna information ukuthi hawu mhlawumbe ulahlekelwe ifoni, kwenzakalani, ini kade nginenkinga ngesibhedlela nini yo isoka la ngivuthela ngisho ukhipha isisu wena, ukhipha isisu, ucabanga zokulobola kanjani into ekhipha izisu, awusakhohlakele ingakho bekuzonda kanje nakini. Sho ukuthi wena uyisikhohlakala, uzenza ungcwele uzenza ingelo, singakho no-anti wakhe kunyanya akakwazi ukuhlala nolwabisho ofana nawe. Ungibiza ngo-R. Isoka lami lingibiza ngo-R bafethu. Ngicela ukunitshela ukuthi bafethu ngibuyele ekhaya ke manje sengikhalela u-anti. Ngisho u-anti bekazi sizoba namalobolo. Ngikhalela u-anti. Yabona u-anti ungibambatha, yabona ungibambatha lokho okushamba. Umbambatho obandayo bafethu ongasiyinduduzo. That was my aunt. Engibambatha Hayibo, u-anti wami ubudade kwabo kababa like bengimdinga ngalesa sikhathi. Athi wena wenzeleni ama-activities onondindwa? Uyenzeleni? Why wena uzenza unondindwa? Ngoba wena ukhuliswanga kanjalo, awusi unondindwa lekhaya. Ayi bakwethu u-anti wami ke loyo. Isisu siyakhula ke manje siswini bafethu. Angisanawo ubaba wengane. Sengenza i4th year yami ngixakekile lana. You understand, ngixakekile. And yabona nginekwantalala, asekho umuntu engizoxoxa naye. Sengikhalela ko-anti, o-anti abanendaba nami bayaveza nje ukuthi abanendaba nami, lesimo lesi bayasijabulela. Understand, isimo simnandi endlini, bajabulile nezingane zabo, bayaphuma. Angazi mina mhlawumbe banomunye umuzi mhlawumbe abapheka kuona badla kuona, because le ndlini sihlezi sihlalelwe uqhwatha lesinkwa. Kwakungcono by the time ngisanesoka because bekade nami lingisponsorisha. Ey bafethu, NSFAS imali ebhazari NSFAS imali ebhazari engiyitholayo incane ukuthi sengaze ngifuna ukuthi ngiyithengele ukudla because naku kunengane ezayo endleleni, ingane engenababa. Ake bafethu sengiyafunda ke manje, sengiyayibulala ke manje, ngiyayibulala ngifele encwadini because ngifuna ukuthi ngiphase, because niyayazi ibhazari ukuthi mangabe ufeyila yenze njani. You understand? Uyayazi ibhazari ukuthi uma ufeyila iyayithatha ibhazari yayo away. Ibafethu ngifunde ngikhulele ngalana ngiyibulale encwadini, ngizale in the middle of khona ukufunda lokho sengizoqeda unyaka wami wokugcina wes4. Ngizale ekuzaleni kwami, ngizale ingane ifane ncamashina lo baba wengane. Koda my main focus at that point was ukuthi ngiphase. Ayi bafethu ngiphase ngempela. Yazi ukuthi uma uphasa uthola ama-results, but uthola ama-results shothi uthola i-statement ngoDisemba, ibhazari yasifuna leso statement. Mase-ke ngoJanuwari bakudinga ukuthi uzoshaya unyaka wakho wokuqala usebenza kule nkampani as ama-practicals. Lapho nginomntwana, akekho umuntu oyimisele ngalomntwana. Sho ukuthi kunomunye udriver wetekisi, wetekisi very very close to ubaba wami, babezwana. Namanje lo driver lo usangithanda kodwa ungithanda ngamakhona. Understand, akangiqondi ngqo, angithandi. Angifonele asasihlangane kuphi, understand. Bafethu la ngizace ngimathambo, ngiyabonakala ukuthi ngikhandlekile kahle. Angifoneleke athi asihlangane kuphi. Ayi ngempela ngifike la sasihlangane khona endaweni nje ecashile u-anti la ngiyasibone khona. Angitshele angitshele ukuthi uyazi ngesikole sami, yabona, because nami futhi ngimxoxele ngisho ukuthi it's a secret between the two of us. Ngicela ukuthi angamtsheli u-anti futhi imfihlambe seyigcine for 4 years. Asho ukuthi uyazi stress sami ukuthi manje njengoba senginalomntwana akekho umuntu ozongigadela umntwana, kumele ngihambe ngiyosebenza lo nyaka wokuqala. Cabanga ngiphasile bafethu, I was unable to celebrate ukuphasa kwami endlini because nangu anti inzondo endlini. Understand? Ngicela ukunitshela ukuthi udriver athi yazi ukuthini, mina uma wengane zami ngizomcela akugadela ingane uhambe uyokwazi ukusebenza lo nyaka wokuqala. Akugadela ingane, uzothi angagadela ingane
wena maseke uyakwazi ukuthi uhambe uyosebenza lowo nyaka loyo, uhambe uyosebenza mhlawumbe ingane ungadlula uyithathe noma ingane ungayiyeka ihlale laphayana uyivakashele ngama-weekends kuphela. Ayi bafethu, usho ukuthi ekuseni ngiyahamba ngishiya ingane lapha ka-taxi driver, ihlala phela nomuntu ka-taxi driver. Yes. Ake ingane iyakhuliswa lapha, iyagadwa laphayana, ngihambe mina ngiyoqala umsebenzi. U-anti akazi ukuthi ngifundile, akazi ukuthi sengenza in-service training, akazi ukuthi ngenza ini. Hayi ngenza ama-practicals-ke, ngenza ama-practicals. Sikhona istipend esincane ngisitholayo. At least sengikwazi ukuthi ngithenge oma-pampers engane, ngithenga ama-pampers engane, ngiwahambise ngale, ngiwahambise kunkosikazi ka-taxi driver. Ingane sengiyilanda ngama-weekends kuphela. U-anti ney'ngane zakhe basuspect ukuthi ayikhona into eyenzakalayo, kwenzakalani, ikhona into eyenzakalayo, kwenzakalani la, yini mhlolamini le yenzakalayo. Lo muntu ingane ayisekho, usefika ngama-weekends, sho ukuthi ikhona into abhizi ngayo. Ubhizi ngani, we-understand? Ubhizi ngani? Ngicela ukukutshela ukuthi u-anti ney'ngane zakhe bangilandele-ke manje, bangilandele. Hayi bona kungena enkampanini thizeni, understand? Inkampani yama-private investigators. Wenzani laphayana? What is she investigating? You understand? Nhlanhla leyo ngathi ngithi uma ngabe ngithi nhla ngiyibone imoto ka-anti ithi pheshe, kungicaceleke ukuthi okay, isho ukuthi imoto ka-anti ithe pheshe iyangilandela. Mengifika lana ku-anti ngimtshela u-anti ngithi hey anti, ngicela ningithandaziseni, ngikhale, ngiyayikhalisa manje. There is this company yama-private investigators. Inekhampani enye ngaphansi esikutshane, yabo la makhampani la masikutshane emgaqweni, baphinde futhi benze nama-landscaping emzini yabantu. Banomsebenzi onjalo eceleni, side hustle yabo. Baqala lapho base bebuilda le company yama-private investigators. So manje anti, mina inkinga enginayo ne-problem enginayo, ngavolunteer la at some point, so I am expecting ukuthi bangiqashe because ngavolunteer khona. So manje anti, ngiloku ngiza laphayana, inhliziyo yami isiziyaba buhlungu, umoya wami uphukile, ngiyababona abantu bethatha ubuthaphuthaphu, nginebhadi anti, ngikhali. Isizathu esikhona, angifuni ukuthi u-anti ahambe ayosabotaja laphayana ngabe ngisakwazi ukuqedelela ama-practices wami ngize ngibe sestagini la esengizoqashwa khona. Ngicela ukuntshela ukuthi u-anti, okay, u-anti sho ukuthi bajabule ukuthi osho ukuthi nje nginto nje idlalela abantu laphaya, there is no success, there is no nothing. Ngiwaste u-350 wami neqolo lengane ngiloku ngigibela ngiya laphaya. Ake bafethu, lufike usuku le-graduation. Angisho niyathi graduate ngo-April, May kanje. So sifike isikhathi se-graduation, ngigraduate manje ukuthi e-university ukuthi kade ngifunda laphayana, understand? Ngicela ukunitshela ukuthi graduation yami ngangibambe inyembezi, understand? Akunamndeni, akunamuntu lana. Hayi bafethu, ngithe mangabe ngithi kufike lo taxi driver bafethu, kufike u-taxi driver bafethu, uhamba nonkosikazi wakhe. Ingane yami bayicelelile, angazi bayicele kobhuzumu wabo. Yazi ngiduduzeke ngithi hayibo, this is the only family enginayo. I was not aware ukuthi ngine-family. Kahle I do have a family. Ake bafethu, ngicela ukunitshela ukuthi isithombe sami angazi ukuthi satrenda kanjani isithombe ukuthi kade ngigraduate. Sho khona umuntu owangishutha laphayana ngefoni yakhe, isithombe sagcina sipulukutshikile. Wathi omunye umfundi esifunda naye, wathi mangabe upload izithombe zakhe wa-uploada nesami. Ngimile no-taxi driver, understand? Umile no-taxi driver nonkosikazi wakhe, umuntu ka-taxi driver. Angicela ukunitshela ukuthi isithombe sathi mangabe sitrenda sagcina sesifikile emehlweni o-anti. Hayi ngiyanitshela, baqala nje ngokudiliza u-taxi driver, bamxosha bathi abafuni baphinde bambone empilweni yabo. Ubuhlungu engangibuzwa babunqenqetha, athi u-taxi driver ungakhali, wena into ongayenza hamba uyothatha imithwalo yakho lapha kini, because ayisekho into osongayenza mangabe kunje, zizokukhalela, uzofa nokufa lapha. Ukhohlakele u-anti wakho, hamba uyothatha imithwalo yakho ubuye uzohlala la. Mina imisebenzi kulula kabi ukuthola imisebenzi emateksini. Mengifika ekhaya ngafica
ngitshela ukuthi ngofica impahla zami seyiqoqiwe seyibekwe ngaphandle ngendlela u-anti wedelela ngayo sometimes. Ngathi mengifika u-anti wangamukela kahle, hawu mntanami ubukasho ngani mntakabhuti ukuthi uyafunda, sengibona isithombe sakho online mntakabhuti ney'ngane zasekhaya. Lesi siyangijabula, sesinesifundiswa emakhaya, sesinesifundiswa emakhaya. Ngibhuqwa ngenziwa isilima sho ukuthi bafuna indlela abazongiwisa ngayo. O-R, niyalazi igama lithi R ukuthi lisho ukuthini? Niyamazi u-R-ke, akekho umuntu ofolowship aze sekungawazi u-R. Cela ukuntshela ngathi ngifike ekhaya o-R sebeyangijabulela, sister sifundiswe ekhaya, usenze saba proud, sebengxofo iy'thombe bashutha nami. Hey bakwethu, mina ngangena ekamereni ngaqoqa umthwalo yami. Mntakabhuti uyaphi, singayilungisa lento? Uthini manje? You are the only blood isicucu sikabhuti. Ubhuti angishiya nasi emhlabeni. Mangase uphume lana ubhuti, mina ngingathini? Ubhuti angaphenduka emathuneni la akhona ukuthi ingane yakhe siyahlukana nomndeni. Hey, umuntu esho kade engibelesele ngoqhotho lesinkwa iminyaka ngeminyaka, bona bedla ama-Kentucky ney'ngane zakhe. Ake ngapakisha imithwalo yami bafethu, ngathi lalela la anti, ngiyabonga ukuthi sihlobo nani but enough is enough. Ungihlumeze ngokuphelele, ngiyahamba, ngcono ngihambe ngiyolala emgaqweni anti. Ingane yami awuyazi nokuthi kuphi, awukazi ubuze lutho ngayo, awukazi ucontribute ngisho nedama enganeni yami. Ngihambe-ke bafethu, ngiyahamba-ke manje. Mangabe sengifika ka-taxi driver, ngihlale nabo. Ubhuti Sipho, uSipho sethu kanye noSisi Nomsa, understand? Sekuyimndeni wami, sekwabazali bami-ke. Hayi emsebenzini ngiyaqhubeka ngenza ama-practicals because ngibalekela ukuthi uthi ubhuti Sipho sethu bangakubulala lapha, bangakufaka ngisho noshevu bekubona usu-successful, usuqeda isikole njengoba sebethole yonke le information kade bengayazi for 4 years. Ake bafethu, ngibhizi-ke lapha kaSipho sethu ngihlala khona, ngiyavuka ekuseni ngiye esikoleni, ingane iyasala la uyangigadela umuntu kabhuti Sipho sethu. Ngemsebenzini ngigcine sengiqedile kunya uqala bengihola i-stipend lapha kuleya nkampani. Ayi inkampani i-decide ukuthi hayi sizokuthatha, you are very intelligent, sizokuthatha uzobe i-private investigator yakhona la ekhaya. Ake bafethu, mangabe sengiyi-private investigator, sengiyahola-ke manje ngize ngigcine sengikwazi, sengikwi-position, a better position ukuthi ngikwazi ukuthi ngithole ikhayana lami elincanyana yabo engizohlala nengane yami. Ngihlala nengane yami, ngibacele futhi obhuti Sipho sethu nonkosikazi wabo ukuthi hayi ngicela nimove in nami. Bathi hayi nathi siyayizamela yabo cause istand sabo laba abahlala kusona. Umuzi wethu ngesushiye wona mncane but this is our home, understand? And I was forever grateful kulo mndeni, yabona ngiyabahambisela izinto nje, sekumndeni wami siyavakashelana, bayangivakashela, ngiyaletha ingane, ngihambisa ingane khona, ngiyayilanda, ibona abantu abangigadele kahle ingane, understand? Ngize ngifike esigabeni la sengimqasha khona uSisi Nomusa, unkosikazi-ke phela wakhe u-taxi driver lo bhuti Sipho sethu. Ngize ngimqashe sekuyena uneni, ufika la endlini uzongigadela ingane nje, siphila impilo somndeni, sifudumele, si-together, we understand lo nto leyo, kumnandi nje kuhome. Ayike bafethu, ngicela ukuntshela ukuthi njengoba sengiyi-private investigator-ke seziyabuya zonke lezi zinto ukuthi yindaba isoka lalithi mina ngakhipha isisu. Sho ukuthi kunokwenzeka ukuthi laphayana esibhedlela ngathi ngine-miscarriage, ngathi ngiya-miscarry kanti kanjani. Ngibuyele-ke manje ngisho ngo-private investigator, ngifuna ama-files alaphayana esibhedlela ukuthi ngangi-miscarry kwakwenze njani. Kutholakala ukuthi ema-reportini akhona kubhala ukuthi mina ngangiphuze i-abortion pill. So I was trying ukuthi ngikhiphe isisu. Uma sengifika esibhedlela sengifike ngithi mina basave ingane, please save my child, because mina ngangikhala esibhedlela ngicela ningisavele ingane yami, iyothini indoda yami. Ake bafethu, ngi-investigate-ke manje, ngiya-investigator, ngithola ukuthi u-anti uyena umuntu wathenga leli philisi. Mangabe ngi-investigator leli philisi lo sangifakele i-abortion, ngi-investigate ngithole ne-information ukuthi u-anti uyena wathumela indoda yami i-message yokuthi asihlukanise, athi ngikhulelwe ingane yenye indoda. Ngithole lo information. Ayi bakwethu, kokukhulu kunako konke mengi-investigator ngithola ukuthi amatekisi asegameni likababa akaze nje kube awa-anti. Umuzi loyana akusiyo umuzi we-family, mina ngikhule sihlala sonke kuloya muzi, kanti umuzi kababa lo esengihambile kuwona. Mangabe ngiqhubeka ngi-investigator zonke iy'nkomba zitshengisa ukuthi u-anti uyena owabulala ubaba. And
ngingabe ngisa-understanda ukuthi into engizoyithina ngibuthola ubufakazi bokuthi u-anti uyena owabulala ubaba. Kodwa iy'nkomba zonke mina as a private investigator ngiyabona zonke iy'nkomba zikhomba yena. Kwamele ukuthi-ke o-anti-ke ngibakhiphe emzini kababa, ngithathe amatekisi ngiwathengise because I was not interested kwibhizinisi lamatekisi. Kanti u-anti ungizonda kangaka, uyazi ukuthi ngiyi-danger empilweni yakhe, ngamthathela wonke umbuso. Bengenandaba ukuthi o-anti bayahamba bayohlala kwishekhi noma bayohlala emgaqweni or bayohlala kuphi, but mina bengithatha ongokwami okubhilonga kumina. Only to find ukuthi kwa-death certificate leyo ikhona. U-anti ubemane engiqambela amanga because engafuni ukuthi impilo yami iqhubeke iye phambili because engizonda ngingamenzanga lutho. Ingane yami iyakhula kanjalo, nomndeni wami sengunakekela kahle, osisi Nomsa kanye nabo ubhuti Sipho sethu sesiyinto eyodwa nje sizwana. Kumnandi impilo ke iqhubeka iya phambili. Ngisho nobaba wengane sebuya eselazi iqiniso, kwasho ukuthi hayi mina sengifuna ukuthi abe involved empilweni yengane kuphela, not kweyami impilo, because bengasekho nje lapho. Akanginikezanga ngisho ne-opportunity yokuthi ngichaze. Wavelane wangivalela ngaphandle, uthando lwethu lonke walivalela nje engathi alikaze li-exist. But angimsoli-ke nami, ubani ongamsola? So kodwa impilo nje bisishintshile, impilo isimnandi. U-anti ney'ngane zakhe anginendaba ukuthi kwenzakalani ngabo, angifuni ngisho nokuyizwa, angifune lutho nje. Kodwa engakuzwa-ke ngoba phela indaba ihlali phansi ukuthi ingane yakhe enye iyashada nekhehla-ke, u-anti nengane yakhe bahamba bayohlala nalolo khehla. Ikhehla-ke bakithi sebeyiphilela ngemali yekhehla eyingcosana because u-anti ney'ngane zakhe bebengagqugquzelananga ukuthi iy'ngane zifunde. Kanti u-anti the only business abekade yazi akwazi ukuyiqhuba ile yasematekisini. Ematekisini bebengamfuni-ke, bethi lo mfazi akadeleli because bekanepower, bekanamatekisi amaningi, bedelela nje esondiwa. So nje wonke umuntu wajabula ngokugudluka kuka-anti ey'tezi. Ikhama-ke bakwethu loyo angigqugquzeli inzondo, kodwa I was fighting for okwami. I was fighting for izinto zami because kuyafana noma ngakuthiwa ngangabagcina babeyogcina sebengihethile because u-anti wengizonda deeply, wogcina engihethile or abulala ingane yami because u-anti ukhohlakele. Ngizosibeka lapho namhlanje isitori sethu family iyolala ibone ney'tori nelandelayo. Buzz SA to all social media platforms. Siyanithanda kakhulu.